We mama bafana bafana ngangithanda wephotho bobola Zawa, zawa, yo, zawa. We mama bafana Zawa, ubafana ngangimthanda zawa, wephotho bobola zawa, zawa, yo. Bhuti love more. Kanti njalo why wena mawujima ujima ufequzisa izinqa? Ujimelani ngempela? Hey, mnumzane ngishaye exercise lapha ethi kulula iqolo la ubona ukuthi kulula iqolo. Too short. Awuqede phela futhi ibhanta ngicela futhi sodova igame la. Hawu. Angithi le foni wanginyusisa yona lana. Ayisafuni ukwehla. Uma ngithi ngiyaphusha ile vibrate. Hey, hey mali yokhalela esiswini vele sesisoya futhi kulonto njani ku break. Ish. Zwakala la. Ekuse fast man, zwakala la zishaphi ngawo uyakubiza uzwa. Sawubona. Yes baba. Kuba usengapha. Brazo mina lezi inombolo angiyisebenzisi ngiyayifikela ejele. Awu ngiyakubamba uyishamba. Lalela ke yazi into ezokusiza la ukuze ukwazi ukuphuma uphila. Uyafuna ukuphuma uphila la uphinde uyobona umndeni wakho. Awu brazo una kanjani? Ngeke ngize ngifele la mina ngiyafuna ukugoduka. Uyosolo ke into ezokusiza la. Kumele ubuye uze la uzojoyina umkhambathi ube yi-26 angithi akubamba lo. Ah hayi brazo yami ngenkulu nje inhlonipho mina lezi zama 26 28 angizingeni ngoba mina ngumzalwane ayihambisani nenkolo yami. Mangiphuma la ejele nje ngiyoba umfundisi. Uyazi ba? Uyangumfuni? Hey wena khala isonto la khala lalela la ngikutshele. Uyazibamba ukuthi umuhle kanjani? Uyazibamba ukuthi ushisa. Bawushaya ngenkawuza day and night bakufaka ogwayi. Angithi angithola Awu brazo bese bengiqalile vele. le nombolo engiringa ngayo ke manje wena yini ungasondeli la ngikufake inombolo ukuthi ugcwale nomkhambathi zishaphi ngawo lokho kutatazela nje. Awu brazo yami. Angiboni ukuthi izongisebenzela mina lento enombolo. Usazophela wena yazi. Yabona la ngaphakathi ndoda endala. Ngoba ngikufakele. Ngiyakuzwa brazo. Kunamadoda a-dangerous kabi la. Yazi. Kunodevil odiabolo solunekhokhadinezara izinja. Yo. Awubamba leya ndoda le. Hey, futsek man, tsentsweni. Hawu. Thatha. Hey, futsek man, tsentsweni. Oh isikweqe lesi Sabela esidima ngaso impela lesa sikweqe sesijimayo lapha. ngiyasibona. Yabona leyo ndoda usatha, yabona uma kukhulunywa ngosathane kukhulunywa ngosathane uqobo lwakhe lo yazi. Akangeni kwama-26, akangeni kwama-28, uyinja kamdeva, usaluthe eyedwa. Yes. yes. Ya ngiyakuzwa brazo. So wena mungangazi ukuthi mhlawumbe uthembeni, ungafuni ukuthi uzogcwala kumkhambathi. Ima kancane ukuthi ukuphazamisa. Why nimsaba kangaka? Why nimbiza ngodevil? Uyabona kabiza ngosathane ngoba mhlampe kuwukuthi kanjani. Leya ndoda abantu bebuka bebhekile emini kabha inhlamvu elangisa kangaka. Amhlaba emhlinza amkhiphile. Hosh. Oh yo wena sinawane wena ithini ngawe? Ngiyaxolisa Razi bengingaboni ukuthi khona umuntu okhona ngaphakathi. Ushayisa kanjani ukukhona umuntu olana wena sinawane? Ngixinekile Razi bengifuna ukuzosebenzisa lokhuza bengingaboni ukuthi kuvulekile. Ye wena sinawane unalo ulwazi usamathoyilethi wakho awafaleki man. Hey sinawane shayisa la wena man gumula. Gumula wena sinawane gumula. Ehlisa ibhlukwe baba. Ehlisa ibhlukwe lehla. Senzani manje Razi? Ayikhali. Shaya le mpahla. Ngishayani manje Shaya Razi? le mpahla ngifuna ukuthi ungalokhu uhamba ucula la ukuthi ngifice ngenza ngifuna batshela nawe ushayile. Hayibo. Every foolish. Shela isona. Raza livuki. Nxekuse faka umoya wena, faka umoya. Livuki Raza ngiyazama nje yabona ukuthi ithayile Siyaphuma nawe. Phuma. Hey, zishapho la sihlahla ngathi ngathi bubona iKing Cobra nje. Khamba. Ngakhuluma izinto engiyibonile ngaphakathi. Yabona sabona nami ukubonile. Ukhuluma nami ubonile yini ebonile ngaphakathi. Kuthiwa ngingakhulumi Raza. Bamba ngebhayinethi kuleli kumanje yazo. Ngikubamba ngebhayinethi zishapho. Lalela. Yabona ngaphakathi into engiyibonile. Isikole. Siyayibiza. Asibona ukuthi awusile kanjani wena Sinawane. Asibona ukuthi awusile kanjani. Sinawane wena ngoba usile lapha ekhanda yeso. Ngoba usile lapha ekhanda wena yeso. Ngifuna ukuthi lamehla akho omabili wonke lawa obona ngawo wakhiphe ngoba ngathi wena uhamba ubona izinto ongamelanga uyibone. Ngiyaxolisa Raza. Yini oyenzayo? Angibonanga lutho kumanje yabona amehlo lapha ngibona. Angibonanga lutho manje. Asini wena Sinawane. Fusek man. Ngoba ngathi wena isilima. Ngifuna ukuthi ihlo lakho ngilidle wonke umuntu. ebuka. Yeso. Yeso. Yakhipha umuntu ihlo brazo. Uyambona uyambhemu loya. Oh lo lo faka into lehlweni ya ngiyambona. Uma ngikutshengisa lo yambhemu ngiringani la kuwena. Ah angazi brazo. Why engenalo ihlo? Uyena labamkhipha ihlo. Wena ngathi uzoba isinayi wena. Yini ungabambi kwezakho ukuthi vele ngisabela ngalo muntu lona. Hayi bo. Magazi. Kazi ngiyasazi lesipoqo esidimayo. Hey, umazela hey wena. Kazi wena lo. Hey, hey, hey. Ugazi lami lo. Hey Nkosi lami. Wena ngempela lo. Awu mina impela. Ufunani manje lana futhi? Hey kazi. Hey amacala mfowethu nibula ingubo lingene. Kwenze njani Nkosi lami? Hayi kazi eish. Ayilisho ukungigojela icala. Hawu. Banginika u25 years. Yabo la mo. Mina ngeke ngiyimele indaba le. Ngadla ngadla lesikole lesi. So ithini indaba yaso? Uthi asithini indaba lesa sigora? Uyazi nje ukuthi sigora siminya kwasani la eyadini. Uthi angenze njani ngempela? Eh, Yabo nje kuyimanje kade ejima ngami. eish. Elifta ngawe bafo. Ngiyachazela. Eish, hari nje yami, hari nje yami. Mfethu ngeke sombamba mfethu mjita. Mfethu ngeke yena nje yami. Kodwa ngathi nawe uyamsaba nje love mo. Hey wena, hey wena uyibona le ndoda uthi ngakanani? Kazi wena ijele sho likuphethe kahle. Why isipoqe kangaka? Ikwami lapha wegazi. Ikwakho kazi. Ikwami la. Awungitshele bakuphethe kanjani ababathi. Hey gazi lami. Kunendoda nje lo ngifikile ingimele kambi ngogwayi, ingimele kambi. Eh sabela nami kazi ubani loyo? Uzomlungisa gazi. Kazi sabela nami ubani loyo osabela ngaye? Bathi ubani bambiza ngo-love more la ngaphakathi. Oh shit. Ulove more. Leyo ntwana vele angiyiphiwe gazi lami. Awu, gazi. Angiyiphiwe leyo ntwana gazi lami. Asame njengamanje sekuyona. Hawu gazi Asame. lami. Hawu gazi lami. Bosh. Sizwayo. Awe score kambani mfowethu. Khora khora njalo. Moja moja. Awe handyman. Awungitshela. Sithatha isibindi sokushisa intwana yami ngokwayo. Ah, mfethu handyman mfethu abengafundeli lo lutho indabuko yakho mfethu score mfethu. Mina nawe uyazi ukuthi asizwana msho. Hayi mfethu alikho elibi score. Mhlawumbe inyathelo emsileni kana msatha isibindi sokushisa intwana yami ngokwayo. Hawu imncane Sithatha isibindi sokushisa intwana yami ngokwayo. Seyikhulume le ndaba. Handyman sisharp manje Sithatha futhi. isibindi sokushisa intwana yami. Hayi mfethu score futhi buza ungeza nje la futhi score mfethu. Hawu. Mfethu ngiyaxolisa score mfethu. Hawu mfethu mfethu ngiyaxolisa. Shaya lentwana mshanami. Shaya lentwana sinje. Ngishaya. Qedile, shaya lentwana mshanami. Mfethu handyman ungayidali yonombolo. Mfethu handyman ungayidali.